Uyaqhubeka umhlangano womkhandlu wase Thekwini namhlanje. Lomhlangano waphazimiseka ngoMsombuluko wagcina uhlehla kulandela inkinga yogesi kanye nokungena ngodli kwabantu ababedlubhe umfaniswano weANC. Ukuzwa kabanzi ngalokhu sixhumana nentatheli yezindaba SABC uSimphiwe Makhanya. Simphiwe, sikwamukele indabeni zasemini. Uqale kanjani umhlangano namhlanje? Angibingelele kuwena noxolo bese ngibingelele kuwena noxolo bese ngibingelele nakuyena umbukele ekhaya ngaso lesisikhathi ngisho ukuthi sisakaza bukhoma eDurban International Inkosi Albert Luthuli International Convention Centre. Uzokhumbula ukuthi umhlangano oqala ubusingathwe lapha endaweni eDurban eMoses Mabhida Stadium, nalapho khona kwaba khona ukuphazamiseka kweinhlelo okwaholela ekutheni ke kugcina engakhethwanga ozoba imeya yakulomkhandlu kanye nozoba liphini lemeya. Kepha ke ukuzwa kabanzi ngokulindeleke namhlanje samukele umnumzana uThabani Nyawose kungiyena usomlomo wawo lomkhandlu wakhethwa ngawo umsombuluko mesenyawose. Sikubingelele sikwamukele indabeni. Ake sibuze baba ukuthi mhlasimbe njengomkhandlu iziphi inyathelo enithathile uqinisekisa ukuthi owanamhlanje umhlangano uba impumelelo? Eyokuqala into esiyenzile ukuthi umhlangano usususe eMoses Mabhida etendeni sulethela endaweni esinethemba ukuthi ugesi awuzukwazi ukuhlupha. Uma uhlupha le facility yase-ICC inama-generators amakhulu enele ukuthi ugesi umuhamba within a second akwazi ukuthi ubuyise ugesi. Okwesibili ukuthi le ndawo is much more secured than eMabhida. Akulula ukuthi kube khona abantu abangamenyiwe abazongena la. Njengobona futhi ne-security ngibhifaphile kakhulu than before. Ukhumbule ukuthi umhlangano waMonday umulungiselelwa, there was no speaker. Kwawulungiselwa ama-officials. This meeting today has been organized by my office and my team, and I made sure about this meeting is properly planned and nothing will happen to disrupt it. Qala sikhathi umhlangano qala ngo 2 o'clock exactly. Ngicabanga ukuthi ngokuhlela kwami ngeagenda uzothatha amabili kwamathathu sesiqedile. Somlomo sibakhulu esikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Umnumzana uThabani Nyawose ke lowo osanda kuqokwa esikhundleni sokuba usomlomo walapha emkhandlweni waseThekwini. Njengoba esho ke noxolo nakuwena mbukele ekhaya ukuthi kulindeleke ukuthi umhlangano uqale ngawo u2 namhlanje nokuthi ke namhlanje isimo sithe ukuguquka uma ubheka isimo sezokuphepha nje la endaweni esikuyona siqiniseke kakhulu ezokuphepha uqinisekisa ukuthi ke akubi khona lezi igameko ezaba khona ngoMsombuluko ngesikhathi kungena ngendlovu yangena ke amanye amalungu noma singathi ke abeseka iAfrican National Congress. Asibusele intambo ke kuwena noxolo egoli sisho ukuthi soqhubeka nokukanisa lapha ke sizwe ukuthi uzohamba kanjani ke ukuvota. Sibonge kuSimphiwe Makhanya ubesibikela eseThekwini.